I'm talented in music. I'm not bragging, or Yes. I'm not blowing my own trumpet. I'm talented in music, very talented. Hello everyone, welcome back to Godida Media Studio. If it's your first time here, do not forget to like, subscribe, and to also follow us on all our social media platforms. G65 is trending yet again, but sadly today she is trending under the hashtag RIP G65. And in as much as it is a bit of a shocker, but it's true, the family has released a statement saying that she was in self-isolation after having been diagnosed with COVID-19 on Monday. And we would like to express our deepest condolences to them. I mean, we'll forever play her song, Obani Laba Band. It was different. She came out and she made us dance, you know? But guys, on the real, COVID-19 is still very much out there. Mask up, sanitize your hands, stay safe. That's all we have for you today. Thank you again for tuning in. Don't forget to like and subscribe, and do drop your comments below. See you again next time. UMG_G6_5 isingili yakhe ke iyaphuma eksasa acela nibheke isikhona kuma iTunes yathola Number one kuma iTunes cela nibheke iyaphuma isingili yakhe cela simsupporteni bafethu na ku Facebook bakulandele ngoba ku Facebook ku Facebook is all Pasilepe. bese futhi ku Instagram bakulandele ngobani G_G6_5. hayi ngithanda manje bamazi kakhulu ke Sanibonani South Africa, G65 lo ngiyanibingelela nje ngithi hi ngithi obani laba bantu Thina okay Kokochila G65 bafethu uG65 usebenza nalamadoda lawa usiphe Marimba TK noma ngicashela nje TK angazi ukuthi sithini mfethu ngoba wena umvusi wenyamazana yonke lento le umuntu ovela wayibhebhethekisa wayisa le nange ecashile la ngazi ukuthi sithini angazi sithini noma nana la nizombona so ke ngoma yonyaka le siphethe song of the year bafethu uma khona umuntu ongayithandi le nto esishoyo siyaxolisa kodwa umbuzo usamile ngobani laba bantu siyabuza umele umbuzo bafethu siyabonga bafethu, keep on streaming, keep on viewing, keep on downloading. Imnandi ingoma. Siyabonga kakhulu gogo ukuvalelisa nje kulabantu abasibuka njengamanje. Ngithi ngiyabonga kakhulu South Africa, i-support eninginika yona iyamangaza. Ngithi ngicela nje ukuthi siqhubeke kuhambe kanjalo. Ngiyabonga kakhulu. Number 1, danke Mzansi. La njengamanje uG65 uG65 umele ugogo ona65 years. La ngizorelease nje maduze isingle eshisa iphotha engicabanga ukuthi ngizoyithokozela ama South Africa amanje. Engicelayo nje ngicela ukuthi isupport le single ngiyenze ngesizathu sokuthi nginakho ukuthi ngifisa ukuthi sibonise ukuthi noma ubani ongakanani uyakwazi ukwenza noma yiphi into engaba nempumelelo yenzeke ngendlela engenzeka ngayo. Ngiyacela ke ukuthi nibheke kuwo wonke ama music platform izobe ikhona isingle yami and nginethemba ngizoyijabulela. Ngicela ukuthi nijabule. Ngiyabonga. Abantu bazothini abantu bayangiteka abantu bayangiteka abantu bazothini abantu bazothini kaze obani laba bantu obani laba bantu obani laba bantu obani laba bantu kaze obani laba bantu obani laba bantu obani laba bantu obani laba bantu lalela ke nabo ke laba bantu nabo ke laba bantu lalela ke nabo ke laba bantu nabo ke laba bantu yini uwe uye yibo yithi. South African music fans are mourning Opus Lepi, known as G65, has died. The 65-year-old rose to popularity
with her songs Obani Lababuntu quickly became a hit with social media users who adopted the phrase. Selepe was a retired teacher who was pursuing her doctorate in higher education.